Melato. Ubani manje lowo bhuti? I-background search yakhe yamapaseka asitholi yonke. Ikhava iwu-2 million. Nina nobathathu nizothola u-500,000. Sobe noThembi bathole nabo half a million wabo. Imiliyoni phela isala kuwena, right? Izotholwa Mapaseka Melato. Mana wo mama. Ngicela ukubuza kwenzakala ngempela ngendaba yendlu. Ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngokuthi thina sonke sithole iy'ncwadi Thembi ezisitshelayo ukuthi kumele siphume siphele endlini yakho. Hayibo. Imali yonke ebhadle laphana ebhenki. Sibili uhlanya manje. Fanele ithathwe leya mali. Uyitha angithi sikwazi sithatha sobabili. Ngeke ngikwazi ukukusiza usitshontshela usabelo. Oh mina nguza qheqheduma. Umalume wakho. Umfowabo kama wami. Mina Kodwa ke baba ingane iyakukhumbula Ungangibuki wena bheka phansi wena man. Nikeza ifoni. Samba. We mama. Baba kulimaza kodwa baba. Hayi. Hayi Thembi, angifuni ungasho ndodakazi. Uyabona nje impela uMaduma. Hayi wazala intokazi yangempela nakuwe. Nanokuthi Thembi uyazi, hey uyintokazi ehloniphayo enenhlonipho enesizotha uthobekile nje ndodakazi. Kuyinto esayincane ukuthi yenzeke kulesikhathi samanje kulentsha nje. Hayi. Ukuzama malume ukuzama. Nanokuthi uyabona mfana wami unenhlanhla enkulu ngokuthi uzuze ucu lwentokazi efana nale. Siyabonga. Siyabonga baba. Nawe ke Thembi angibonge nje kakhulu wena ndodakazi. Ngokuthi nawe phela wenza imizamo emqoka ekuthenini ukwazi ukugcina utholile umndeni wakho. Uyabona nje ngiyakuthembisa ukuthi nanoma yini. Ya ngiyosabela, yabo usabela indlela engijabule ngayo ngaye. Hey. Hey unyanya kule moto ahamba ngayo. Hayi isilwane. Hayi usika isilwane. Hayi usika isilwane. Wena wena kwatha njani? Kwenze njani manje? Yini? Kodwa usiphuca amafoni. Amafoni? Bavele ba. Hayi ifoni. Ifoni sabela. Baveze isibhamba siphuca amafoni. Hayi man, nakwazi kwenzeka loo nto la. Sifanele kucabanga ukuthi ngikhona la. Hayi sabela kukwazi manje samsuyileza. Hayi malume malume ngangeni mina malume ngaphandle. Baba ngiyacela iyekwa nje lento yamafoni. Ngingakuyoyilanda. Kodwa vele malume akukhona ukuthi into enkulu into abalele ukuthi baphile ifoni nje lesikhuluma ngayo. Ifoni iyaphinda ithengeke. Akusiyifoni nje, ifoni. Abanimazanga kodwa vele kahle. Baba bafuna amafoni nje bathi angibhekele. Ngithi nami ngiyazibona baphethe ibhamu. Into kodwa usuliphile manje. Kodwa komele siyolivula ke icala. Komele siyolivula icala emaphoyiseni. Shukela. Qinisile ke lapho kumele kuvuleke icala la. Yeke phela. Ukahle. Sithanda sami la uyabona indaba lo malume wakho lo ayi ngathi angiyizwa kahle nje mbijane khona into khona into engashayi kahle lapha kumina. Indaba usho njalo? Ongitshele la oyibheke nawe lento. Uyefika nje khona namhlanje kuqiqika osabelo sebebanjwe inkunzi. Hawu kahle sithanda sami uhlangisa into engahlangani ke manje. Hayi bengimane ngisho nje. Noma mhlambe ke funa sithole umuntu azothi kumqapha kancane sibone ukuthi uyena lo muntu ethi uyena. Hawu. Shukela usengayibizelani ngomuntu angayena? Hey, angeke sasa. Avele nje abantu baqhamuke nje vumbu. Naku usabela ifoni yakhe inyamalele kwaze kwaqondana bo. Kodwa sithando sami indaba uzowenza ngathi manje ke ifoni kaSabelo kuphela entshontshiwe. Nefoni amaxolo intshontshiwe. Futhi uma ukuthi ngempela impela abantu abekade beqonde thina yindaba bezoyokuthatha into enkulu imoto kaSabelo bethatha amafoni kuphela. Kodwa uma usubheka la sithando sami isikhathi yonke lento eyenzeke ngaso Hayi, uthi kwavele hayi, kwa hayi. Shukela. Yibhadi nje kuphela kuqondile. Futhi ukuze ngikhulule umoya wakho ke ke. Ngimhlolile mina umalume. Umhlolile. Ngimbuza izinto engazi kahle ukuthi akekho omunye umuntu ongaphandle ongakwazi ukuyiphendula. Umuntu akuba mama kuphela ongakwazi ukuyiphendula. Mase Uyiphendulile zonke kahle. hayi ilale sithando sami uzohamba udlala abantu la. Labantu bayakwazi ukuzenza sebenze lezi zinto lezi zoku-act. Bafike ba-practice, ba-practice, ba-practice bazenze abantu abangaboni. Shula senza ngathi manje ngithe mina uma umuntu akaduma ngizokunikeza imali aze ngiyenze loo nto leyo uba futhi ophila kahle ekhanda ongavele ahambe yonke le ndlela le avele azothi nje ngifuna ukuzenza umuntu engayena ngoba nakho ngifuna ukusiza lezi ngane zenze umsebenzi. Ukhona umuntu ongenza leyo nto? Hawu, kahleni bo. Umalume wami nje lo ngimuzwe egazini. Wakuba mama, ngiyazi angididi. Hayi, kulungile. Oh, ish. Awukhohlwa ma. Ngiyabonga mntanami. Hayi, angizokulethela kwakho. Eh? Anele, a ifoni makudliwa cha. Ngitshethi ma, ngiyacalculate. Okay. Okay guys. So amawele azothola u-500,000 right? Kulo 500,000 bahlukanise phakathi. Mase bethola malini? 250,000, 250,000, right? Ebese nathi sithola 500,000, right? Njengoba sibathathu, shuthi sizohlukaniswa kathathu. Hawu ngempela. U-167,000, 167,000. Kanjani manje? Anele, dlani ukudla. Hey ma, ume kancane. Kanjani cause lento ayikho fair. Ayikho fair ngempela guys. Akumele ngabe wonke umuntu kahle kahle kuleli miliyoni uyayithatha ebese sihlukanisa yonke but uyaphi? Uyaphi? Ijuice. Ngiyakhuluma nje. Ngilanda ijuice. Okay. Angimele ngabe ma sithola kulo million le wonke umuntu uthola imali elinganayo njengey'ngane zababa zonke ey'fanayo right? Akusona isikhathi sokukhuluma lokho Anele. Sesi. Anginandaba ma cause ayikho fair lento njengamanje asikwazi ukuthola imali encane. Anele phuma lapha. Nginamanga yini? Phuma kuleyo. Nginamanga Sandile. Ijuice iphelile. Ungamhleka omunye umuntu uma exakekile. Ngoba ikusasa awulazi. Ikusasa Ukugwala nje lokhu ukuthi yena ungaze uphathele mina isibhamu. Bebengeke nje bethathe ifoni yami ukube bebengasiphethe isibhamu. Nanakhona ngenkathi ngicabanga ukuthi ngibalwise. Yeah. Ngicabangela uXoli ukuthi mhlawumbe uyozogcina kulimala yena. Ngeke nje ngeke ngikwazi ukuvumela ifoni. Hey, awukahle kahle suku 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 suku. Ohleli phezu kwamazi manje. Hey. Yazini futhi ifoni yami sohamba soyibheka cela empunzini ngeke. Ah ngeke mfana wami, ngeke. Ifoni yami ngizohamba ngibuza la esigodini. Ngeke phela abantu ukuthi ngalahleka ifoni yami sikhonjwe ngebhamu lapha esigodini, ayekho umuntu owaziyo. Ngeke. Sabelo, hayi namandla ndodana. Hayi namandla mfana. Lalela ke ndodana. Mina angeke nje ngize ngikukhohlise ngithi kanjani kanjani. Uyabona nje ifoni into ebalulekile futhi ebucayi kakhulu empilweni yomuntu. Awukwazi ungavele uyekele izinswela boya nje zithatha ifoni yakho liqede zihambe nje kanjalo nje. Bonga nje malume ngiqinisile nje lapho. Uyabona nje Qwabe, wena unalo lonke ilungelo lokuthukuthela. Phela uQwabe sekuyena inhloko yaleli khaya. Uyazi Sabelo, ngiyacabanga la mshana wami ukuthi into yokuqala kumele siyenze, kumele siqale kuwona la maspaza shop ngoba vele lezi nswela boya zihlala khona le nto zokwebiwa lapha noma bayithathe le foni bayoyivula kulababhemi engibasho. Ayi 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 malume Sabelo awuma asikho nje isidingo salona. Usabela ngayithenga nje ifoni noma nini azothengele ngisho noma kaJuni. Asifuni into yokugcina nje siyifunayo thina ukuthi usabeleke ephuma la eqala inkinga la. Asiyeke nje leyo nto. Qwabe uyavuma. Angivumi malume, ngizoyibheka la ifoni mina. Phela uQwabe sekuyena inhloko yaleli khaya. Manje akakwazi ukuvela yekele nje izigcwelegcwele zasemgwaqweni zize lapha sozenzela qede kuthuleke nje kanjalo Qwabe. Bazongahloniphi ngisho la ekhaya. Njalo. Isiyoyoyo mina. We malume, angathi ke wena sonendaba kakhulu nale foni le. Ngathi onandaba noSabelo. Ifoni singakwazi ukuyithenga noma inini. Impilo kaSabelo yona. Hayi ndodana, bengingasho kanjalo. Kodwa engizama ukukuchaza ukuthi phela uyabo uma ungabe uyindoda kumele ukulwele okungokwakho, awukwazi ukuvela udlala iy'nsizwa nje uthuke nje kanjalo. Kuthathele. Malume, sehliseni umoya. Ngizwa nje kahle loo nto mina. Shukela kodwa mina ngiyamuzwa malume ukuthi uthini. Malume uyafana nomama. Awuzwanga ke? Ehhe. Uyayiphika ni leyo nto? Asilinde kumama abuye la. Ezwa ukuthi umama mina khona abantu abangikhiphela ibhamu bathatha ifoni yami. Sibone ukuthi umama uzokwenza njani ngoba uyazi ukuthi umama uzobafuna aze abathole masebenzani ebafaka imvubu. Injalo nje. Hawu, injalo nje. Thobile ke lo ngimazi kahle. Uyabona lo mfana kaThobile lo. Uzalo udadewethu. Ngolami. Ubona ngisho izimpawu la. Oh, le nto le. Bathi nakusendlala umayibuthi 400K ngamaphe. Bathi nakusendlala umayibuthi. Cela ukubambe ngalapha. Kwenzela itiye lakho liyashisa linobisi nje limnandi noshukela yonke into oyifunayo just ukuthi ngicheerishe up. Indaba uthi ufuna ngibe cheered up. Hawu masikhathazekile ngawe. And siyakubona ukuthi awukho right ngenxa yemali life cover. Ase mina ingane zami sengi-right. Isimo nje sengisamkelile njengoba sinjalo. So sengi-right. Ma, kade ngifisa ukuthi mina yabo lezi dingo lezi engikade ngicela sona. Noma ungayeka ma, it's okay. As long as nginemali ye-varsity then ngizoba right. Ya namanje into engiyidingayo nje ingubo zesikole ukuthi ngigqoke phela. Ya mama, nami bengibuka nje kule share yami le yemali. Hayi, bengicabanga ukuthi ubesane uyithathe nje mama, usinakele ngayo lo mali. And ma siyazi ukuthi uyasebenza nzima ngenxa yethu. Asemsebenzini wayiphusha because of us. Plus kulezi insuku sikuhluphile ma. Usafarishe ngenxa yemali so siyaxolisa. Namhlanje ntambama ngizokulungisela lapha ekamereni lakho. Hayi bona zina sweet bo. Oh ngane zami. Yazi empilweni nje mina ngibonga umdali ngani nonke. Ngiyanithanda kakhulu. Bengidayisa nje nangokuzuka nje lo. Ngofala nifa khona. Kodwa ma ngaphandle kwasipha ngani? Because ma ngibona uSipho bayiphutha la ekhaya. Kahle kahle uSipho kumele a-trade at least silethe intombazane noma inja okungcono. Kube igumbi laba kodwa ngaphandle kwakhe because ngidlala ngengane yami nina. Ngiyamuzwa mama, ngiyamuzwa. Ngiyadlala. But siyakuthanda ma. Ngikuthanda nami. Mina sokunakekela nje. Shisa ngeti. Oye mama. Ya. Ayikubhedele wona uhlelo mangubani. Kanjani? Ayi usabele bamshaya ngebhathi izolo ebusuku, bamhlukanisa nefoni ngingakayishayi nangebhathi. Aha, doti wendoda. Isikhundla sokuthi wenze lento engikuthuma yona, wena uyokuhehezana nezindaba noThembi. Ayi kodwa ngizamele mangubani ngiyakuthembisa. Uzameni. Uzameni ngoba kufanele lapha nawe ufike usabele uthathe i-cellphone leyana. Isikhundla saloko wena wenzani? Uqala nokudla laphayana engathi isihlobo sakhona. Eish, uyazi kodwa likhona ithuba langempela engingalithola. Yini leyo? Nini? Kunesikhathi la khona engingacela usabele ukuthi asithathe izithombe ngefoni yakhe. Unamanga. Ifoni yakho ubeyiphethe ngesandla ngaleso sikhathi. Azophazanyiswa ilo mlungu wale ntombazanyana ogcina. Usiphukuphuku sendoda. Khona msebenzi walutho ombuzeni. Ngike nomsebenzi walutho nginjalo kodwa kulungile. Ngiyayifuna yona imali yami kumele ungikhokhele. Ngikuthole ngisho isente elihlaza lodwa leli. Ngiphumele. Ngiphumele. Phuma. Yazi kodwa mangubani ungangigolozela nemali yami kwamanje. Kodwa noma ingayiphi indlela, eyami imali ngizoyithola kumnyama kubuve yami izokhala la. We Spig. Yes sir. Sengibheke yonke indawo. Yonke indawo. Wena social media, wena ama record omphakathi, izinamba ezindala. Hayi, angolutho. Lutho nje umkhonda. Lutho. Kodwa kuyazini. Sengithatha isinqumo Sara. Ngiyayeka yonke lento. Unesiqiniseko salento eshayo? Ngisiqiniseko Sara ngoba vele phela it's not like mhlawumbe umapaseka lo wakhona uzonginika ingxenye yale million lakhe alitholile. Phela vele ungazi mhlambe ikhona into abezokusiza ngayo. Sara ngisazi sengikhathele. Ngikhathele igaxa. Angazi ukuthi isigaxa ngizosithola ukudlula la manje isiphi ngikhathele empilweni. Kodwa into ebalulekile njengamanje ukhwantalala mngani wami, ungavumeli nje ukuthi kube khona into ephazamisa ingqondo yakho, ngoba isifo sengqondo kulezi insuku sibhidlangile sisi. Futhi-ke it's not like ukuthola uMapaseka bekuzokhona into ekuzoyishintsha empilweni yakho. Akuzukugcwalisa petroli, akuzukuyisa ingane zakho esikoleni, akuzukubeka isinkwa etafuleni lakho. Ayikho nje into ezokusiza ngayo leya ntombazane. Nokuyithola. Wena usazosebenza amamiliyoni. Ukhuphula ingane zakho zifunde zibe ama-graduate. Uyazi ukuthi uvele uGomede ube yinto engelutho ekhona ephila. Uwena uphatha ama-bills wonke angithi? Ya. Uzowakhumbula amazwi ami mhla usunyukile usulapha phezulu. Ngoba amaqatha amancane sengathi le nyama ithengwe nguwe. Ngoba amaqatha amancane sengathi le nyama ithengwe. Life insurance documents. Hayibo. Zandile Dube 100,000. Anele Gumede 150,000. Sipho Gumede 250,000. Hayibo. Wesipho! Zandile! Zandile! Hawu Rosani! Ngeke. Hayibo yini umemezelani? Bukani, bukani. Hayibo Anele. Uyithathe blend? Uma usiqambela amanga guys. Uma usiqambela amanga. Hayibo. $250,000. Oh, madoda. Njengoba bengisasho-ke Thembi, mshana kamalume, ukuthi into edingakalayo la sidinga inkomo nesikabhu ukuze kuphela sikwazi ukuphuthula wona lo msebenzi wokulekelela umfowenu akwazi phela ukubuyela ezingqondweni. Thembi, ungangizwa kabi, ngiyazi ngane yami kuyabiza, yebo, kodwa umalume ukuba benayo imali, oh mina bengizozishaya ziphelele, ngiyakuthembisa. Buka nazi. Qwabe. Awu. Nakuthi. Eh ntombazane. Sihamba safika. Awu sengifikile nkosazana. Sawubona. Awena nomkhwenyana. Thupha amajuba. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Awu. Hey mkhwenyana. Ninjani? Hayi sikhona. Eh. Eh hayi. Hawu. Nkosi yami ngaze ngejabula. Awu. Nangu kumalume. Ehe ehe. Ngiyajabula mntanami ukuthi hayi ugcina impela ukwazile ukuhlanganisa lento ebesiyifuna. Ngeke kunzima wegogo nakhona. Hawu kodwa hayi sibongile bakithi mkhonyane. Uganiwe la. Hawu. Hawu. Kodwa awuyazi malume bandla ubukeka nje ejwayelekile. Hawu, hayi kanti salukazi, uma ngingathiwa ngempela ngusaziwayo, hayi nami ngeke ngiphike ngoba wonke umuntu uhlele ethi ngijwayelekile. Ehe. Eh. Hawu yena umzala kaMangubani. Ubani? Ngisho uMangubani. Umzala kaMangubani. Umzala kaMangubani. Hayi bo, nali ibhodi lami phela. Nayi ingulube inginonela bo. Nini ingulube? Nasi salukazi singisukela bo. Lungile ke sangibonile ukuthi vele la ekhaya ngamukelekile nhlobo Thembi. Ngizama ukusiza mina njengomalume kodwa ngamukelekile, kulungile angivele ngihambe ke. Ngoba Hayi cha, musukuhamba. Siyakhuluma nje la. La. Gogo usenzile malona. Uhashukile. UMangubani usifunani ngempela? Oh, sengibuyile ingane. Master. Oh, aziphe ingane ke manje. Ma, bekunjani emsebenzini? Beku wena? Ngi-right ma. Wahlina nje pho right? Ngi-right. Oh. Ngikuphathele lokho. Mana-ke manje kusuka manini naniseshe ekamereni lami? Hayi akusimina ma, uyena nje obekuphethele phepha. Lade ufuna nani ekamereni lami? Ubengiklina nje ma, njengoba kade ngithembisile. Ma, usiqambelelana ma. Asikisi. Asikisi. Hey mama. Ufike wasithembisa. Right? Wathi if isiphuma imali sizothola imali equal. But mayiphuma imali usiphuthole enkulu kuneyethu. Manje uqambela amanga ma. Or noma mhlawumbe nakho ngoba usipho beyi-favorite sani ya baba. Ah, kade umuntu wakho ke. Kade umuntu wakho. Uthi ngithini ma? Wanele wazi kahle. Awu shut up wena. Hayi phela ehlisa umoya musugova ingane. Ngikhuluma nawe. Ha? Cho. Ma usiqambelelana amanga. Usiqambeleleni amanga. Wengane. Yabona hayi kwami. Ngeke mina lokhu ngiphendulana nawe. Sizwana? Ngakukhuluma mfundami kanje. Ngifuna Ngangikhonkothe. Ngangikhonkothe. Ngenzani pho mina? Manje sisi wakho. Ayi. Yabona nje indaba kaXoli nje senza le zinto zakhe. Hayi. Bona ngiqhamuka. Hayi. Ya, ikuphi? Le. Ikuphi? Ey, noma ngayigcina le. Ushintshe cover nje khona ngeke kuzokujampisa. Yeah. Yes, yes, yes. Yona ke lesishada manje. Ukuthi ngithole ikhadi laSabela. Into engizongihleka. Ngibheka bank. Hayi, into esobe si sihleka.